Gwaza Mkhonto Gwaza, thatha Nxamalala thatha, phatha MK phatha. Sanibonani ebusuku ninjani bakithi, siyanibingelela kakhulu kwintokozo kuphinde sihlangane kule channel yethu ya TikTok, Facebook nalabo basibamba ku WhatsApp. Kwintokozo kakhulu, siyabonga ke bafowethu. Cha sithi ake sinika ama-update nje, sibonge nesibona nje sibahle kanjani, yasibona ukuthi sibahle kanjani, yasibona sibahle kanjani. Cha bekade ehlangene bafowethu. Sibonge kakhulu kwi-leadership yonke ethe yaba present emhlanganweni namhlanje. La kade kuhlangane khona i-Interfaith ne-RANFO, which is a religious organization ephethwe baba uBishop uTB Ngcobo, kanjalo ne-Interfaith ephethwe uBishop bathi uMajola. So siyabonga kakhulu bafowethu, the resolution that we came with and so forth. But-ke angizuka ukubambezela kakhulu, kumele sikwazi ukuthi kuyasetshenzwa, we going back to the ground. Siyahleleka, sibonga isupport le province. Kade sinonobhala we-province, kade sinosihlalo we-province, besikade sino-national bakithi. Uyabona kumnandi ukwenza into yomkhonto, wazi ukuthi ubackupiwe, wazi ukuthi une-support, wazi ukuthi you are not a parallel structure as others they keep on saying. So-ke siyakubonga kakhulu nalokho. Mhlawumbe engakubalula nje kakhulu izinto ezimbalwa. There will be some pictures and some videos that I'm gonna attach ukuba enesiwabone ngokwe-meeting yani namhlanje okuthena kwaqhubeka kwenzeka. So-ke ngiyafisa nje ukuthi ngikudlulise lokho. Okunye kwakho kubalulekile-ke mhlawumbe number 1 ukudlulisa ukuthi on Monday, this coming Monday, kunecala elizovulelwa uZil whereby ngokuthuka kwakhe izwe noma ngithi iKwaZulu Natal. Siyawazi-ke lo msebenzi uqhubeka kakhulu, bese uthi ngolwesithathu kuba khona imarsh ezoba khona la eThekwini, and I heard ukuthi namanye ama-province now have organized ama-marsh afanayo. We need to take care of that. Number 2, possibility ukuthi this coming weekend, Saturday or Sunday, we are still waiting for a confirmation, but sizobe siyobona umdala ngokomsebenzi oqhubekayo ohlanganisa bezenkolo, abelaphi bendabuko kanjalo namakhosi, bese kuba umkhuleko special ocelo yena umdala ukuba siwenze. Then we are going to Mpumalanga province, we are coming Mpumalanga province baba lapho uWilson Ngema Madlokovu, we are coming. Nkosi Ndabezitha amaphumulo, siyeza bafowethu lapho kamaphumulo Khuzwayo Qwabe, siyeza mfowethu Mnguni Omuhle, sizobe sikhona kungekudala. Kuyasetshenzwa on the ground. Mpumalanga siyeza, Johannesburg, Gauteng we are coming, Limpopo we are coming. And okunye kokubalekile ukuthi-ke njengamanje kuyalungiswa izinto ezinhle nezinkulu esizozizwa zenzeka kwi-province, kwi-national, ngokwama-structures, ngokulungiselela ukuthi kiwa kwi-selective conference, nokuningi okunye okulandela including constitution nezinto ezilungiswayo. Siyabonga kakhulu, angifuna ukuchitha isikhathi senu. There are some attachment ezinye izinto as we said ukuthi we have to speak them and discuss them off the record, singakwazi ukuba sizifakela, but those are the latest update. Okunye-ke you will get my videos lawa esikhuluma ngawe sithi Sunday devotion, MK Sunday devotion, esobe sikhuluma ngawo. You will keep on getting those every Sunday. Mayilethu kuzoba Monday kusasa on Sunday, whereby maybe this video will be posted. Nginama business amaningi, nginama meeting amaningi, kunama follow up amaningi. We are finishing ama documents okudinga ukuthi umuntu achithe isikhathi esiningi kulokho, but ngale kwalokho umkhonto bafethu uyagwaza ndawo zonke, ziyakhala kuhle, siyabonga. And sizobona sizwile kuthiwa kunamadoda asekhala athi hey besingazi kanti ukuthi kunzima kanje koma parliamente. Hayi sicela ukuhoxa, kodwa lezo-ke sizobuye sisikhulume. Gwaza Mkhonto, let us watch the videos and some attachment. A meeting kade ikhona on Saturday, which is today, besikade sinawo lapha eThekwini, yamakhosi abela bendabuko njalo nabezenkolo. Sibonge kakhulu ukubona zonke izinhla zenkolo. Igama zwileke ukuthi-ke sekuzoba interreligious phezu kwakho konke ezosebenza ngokwe-interim structure. Siphinde sibongele the 6 elected leaders okuyiwona zosebenza ukuthi umsebenzi uye phambili, including the additional 2 leaders
okungabaholi okubaba uMajola nobaba uTB Ngcobo, then bese kuba ku-national uSiyabonga Ngubo kanye nomntwana uMandla Zulu, just to come in and assist and growing and making sure ukuthi we guide umsebenzi wamakhosi nabezenkolo. There are some trips that are coming that we are taking. We're going to Holland, we're going badoda kumnandi kumkhonto, but izinqunywa amakhanda ziyeke kwaza mkhonto kwaza. Ngikhulume nge-PTT, ngizosithinta zonke lezi iy'hloko. I-PTT engamanje sihlala nayo now and again, guys. Ngicela lento le kuhlalwa kanjeyana. No, kuhlalwa kanjani. Kunama-debates lapha. And awukwazi ukuyodebata i-research ungayenzanga. Kunama-research okufanele uwenze. Uzokhuluma ngento, uzoyikhowutha. And bese uyafair. Yes. Ayikho into ezimanje ngaleyo. Urefair ukuthi I caught this because I read the book, or there was a decision that was taken. That's right. Yes. Mangijima ngiyeke ngoba mangakhuluma ngepolitics kakhulu sosuka sufika. Kwikuwa nje ngolesithathu sinematch. Ngihlushwa ngama-radio station, futhi ngihlushwa ngabelungu ngama-radio station. Sizolo benino-SAFM, SABC, namhlanje bengino-Kalahari Northwest, SABC, and then kubo Metro. Bafuna ukwazi ukwenzakalani. I think they know ukuthi they were sitting on a type of. Yeah. But into esiyishoyo or esiyiprishayo ukuthi no violence. Sabona likhulu ngo-July unrest. Yeah. Asifisi liya. Yeah. Asifisi liya. And then babuza ngoHelen Zille because babungqoko. Yes. Ngisho kahle njalo mangisho kahle. Umuntu wamangqoko mina bafethu. Bathi yini esithola eyini ngento nge-statement esenzosi ubuza kanjani Hayibo bese bathi-ke ibuye lapho lezabantu ofunda incwadi. There are cases that are pending hate speech. There are cases ama-vendita asakhuluma like uSparo nje I think ngizomkhumbula owabiza abantu ngamama. I think you know that. She was sentenced and fined. Somluko-ke babuMajola sizohamba sonke siyovuka i-case because umqondo wethu ngendlela obanjwe ngayo akho ngisho yedwa ufuna ukwenza leyo, even top officials abafuni because umlungu siyamsaba. Not ngesikhathi sethu besabana belungu, not ngesikhathi sethu. So guys, on Monday ngizoba nethimba elisohamba nalo siyovulela uSile i-case. Sifuna kube yiyona downfall yakhe. yebo Ngoba usicacisele liyamamuthi akazange azoba mfundi lomnyaka. And lama hayi mataweka man. Amanda awethu. Amanda awethu. Nazo kasekho. Ngibingelele bafundisi bami. Ngibingelela abaholi bendabuko ngibingelele zonke ihambe zethe khona. Ubonga nokaCele lo organizer waseThekwini. Anazi ukuthi ngijabule kanjani. uBabuMajola. BabuMajola ngicela ibe la eduze kwami noma bishop uNgcobo. Ngicela nize la eduze kwami. Ngizonigcoba. Kusuke mina lonke manje. I wish to thank you guys for the effort that you made to make this happen. Angeke nazi ukuthi ngistressa kanjani indaba yokuthi amabandla ahlukene. I was given a task ukuthi ngingayena umfundisi but lamadoda ngiwabise siwanqalise phansi.
but today uNkulunkulu uzibonakalisile ukuthi uNkulunkulu ukhona ngicela nishayisana Amen.